Sinyane lembube, sinyane lenyama, Sinyane lenyamboso, ungayhlaba mfana usile. ungayhlaba mfana. Sinyane lembube, sinyane lenyama, lenyamboso. ungayhlaba mfana. Sanibingelela sanibonani. Welcome to Dr. Mzizi TV. Dr. Mzizi TV. If ukuthi uyaqala ukuyibona le channel, if it is your first time seeing this channel, please do push the subscribe button mafowethu, pushani leli button elibovu ngobuningi benu ukuze njalo udokotela masethe ufuna ukuyikhipha ivideo nibone nje into ibovu esikhuphuka sikuyasho ukuthi ayike sesiyakhala njengamanje ke namhlanje ke bafowethu ngisesigodlweni engongameni la kwa Dr. Mzizi. Mina ke ngiyisipokwe se TV. Washo igama lami ngeke usaphila, angizishi igama. Ngiyacela ke mkhulu usibengelele ubengelele nabalandeli bakho bakwa YouTube Dr. Mzizi. Siyabengelela kubabukeli be Dr. Mzizi TV. Unjani mkhulu wami? Hey siyaphila khehla kunjani? Siyaphila mkhulu, wafa ukugaya mkhulu. Hey khehla lami siyagaya kukho ukuphumula khehla. Ngathi mkhulu umkhovu mkhulu ngithini manje. Ngathi umkhovu mkhulu endlela Khehla lami akukho kulala bonje namanje amehla ahlaba ngathi agcola umhlabathi akaze kulalo khehla. Asike sikhulume mkhulu ngenduku mkhulu ubusanda kuyigaya mkhulu kulezi izinsuku ubuvele unayo kodwa uthe ukuyiphakamisa kancane. Mkhulu ngikuze ukhuluma ngenduku yokubamba umuntu wakho, ngabe umuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane. Ngizicela mkhulu ungichazele ukuthi uyambamba simbamba kanjani hlobo luni. Yebo khehla lami. Kunenduku la khehla lami esithatha isikhathi kakhulu, ithatha isikhathi kuyigaya. Nawo le nduku siyigaya khehla lami la ngendlela ukuthi siyabona ukuthi abantu abaningi abafika lesigodlweni bakhala ukuthi hey mkhulu umakoti ungishiyile. Ngivele ngaphelele umsebenzi umakoti wathi ngeke ayihlalele lento abaleka. Omunye athi sixabene nomakoti wavele wathutha wahamba wathi uyaku. Noma kodwa ngokunjalo bayafika lesigodlweni kakhulu bathi hayi baba lapha ekhaya vele wangishiya nje wangishiya nezingane wahamba. Sabona ukuthi asigaye le nduku khehla. Le nduku le yokumbamba umuntu wakhe ukuthi angaphinda ahambe. Ngabe mkhulu le nduku iyakwazi ukuthi yenze umuntu wami abheke mina kuphela ngoba inkinga ziqala phela mase ngiqala ukubheka ngaphandle. Kunjalo khehla lami le nduku iyakwazi khehla lami ukwenza lokho. Le nduku khehla sikhande case abantu abaningi khehla nje bathiwa lo udukhalo leminyangeni nginyuka imango nezintaba sesibuyela kule nkulumo esekusayikhuluma. Yes. Kule ya video le sesadlula kuyona ukuthi magaywa leminyangeni khehla kunento ezijulile ukuthi uzihlanganisa wethuke nawe ungakazi uyibone ehlanganisa ukuthi hey kanti nokuthi kuyangena la nokuthi kuyangena le nto khehla siyigaye ngencina. Umuntu wahlala entabeni welusa wahlala emva kwenkomo welusa iminyaka nomuntu okade aqala ubugaye oyinyanga nomuntu nje okhulela emakhaya uyayazi lento ekuthiwa incina. Lento ekuthiwa incina iba emgodini wenyosi la moyi la kungena khona inyosi iphuma ibe ngathi ikhandlela kodwa imnyama. Yebo. Ngathi ikhandlela moyibuka kodwa imnyama yona ibe emgodini wenyosi. Sithake ngaleyo nto khehla leyo nduku leyo iziba kakhulu khehla. Lento uphalaza ngayo ufika uthathe lo phiswa lencina le ufake kulomuthi uncibilike emanzini abile awufake nale nduku bese uyayiqunga lento uyikhulumisa uyiqunga ukukha tshela phinda utshela izincibilike lento phakathi uyiphuze lento khehla bese uyaphalaza ithamo loqala ukhulume kulandele lokukhuluma uphalaze lesibili ithamo kulandele lokukhuluma uphalaze lesithathu bese ukha ngesandla lomhlanzo lokhehla kade ukhulumisa usulele la ekulala khona lo muntu wakho mefikile unje usulela nje eshidini kanje ukhulume lokukhuluma lokho laza maqondana nalaza afika lale khona uyenze lento la ngafiki samanzi lento walala khehla lami phezulu kwakhe aphinda ahambe la kusho ngavunguza ivunguvungu ezinjani uyohlala kumnyama kubovu. Ngisho ungafika mkhulu osozimali. Hayi khohlwa khehla lami isigangi sokugcina lesi akabasaphinda ahambe. Kusho ungafaka umoya omuba abangani bathi bamfaka ehlathini kuthi hayi mshiye lo muntu umalayisha manje akasenalutho ngeke asanyakaza khehla ubanjwe yilento ulala kuyona ubusuku bonke lento iyamengama angithi omunye ubalala bengaqokile abanye ingena nangeziqu zoboya kusho ukuthi ulala eqokile sikhala kunjalo nje obelele kuyona
ucindezele lamazwi la washiwo la. Mkhulu senza njani mawukuthi lo muntu angihlali naye kodwa ngiyakwazi ukubhukha ihotela. Ngiyawusebenzisa lo muthi. Ungaya khehla lami ehotela uyeqala ubhukhe eqala sowufike ugila lemikhuba. Vele lo msekwe yakho izikhiye sezikuwena. Ungawusebenzisa khehla lo muthi. Nabo mkhulu abesifazane ngabe benza njalo nani? Kunjalo khehla sowumbuyisela kule nkulumo ukuthi simasigaya umuthi lekhaya siyawufebisa. Nabesifazane ngabuthatha le nduku njoba ngikhulumile nangabo ukuthi bayafika bekhala isilile esodwa. Ngawusebenzisa lo muthi. Afika phalaze mesathathe le thamukha nje ngesandla ithame lodwa lusulele eshidini sokhuluma lokukhuluma. Wafike walala phezukwala khehla khohlwa. Hayi khohlwa khehla lami. Mkhulu mayichaza lento ayihlukile yini mkhulu nesikhonkwane nokukhonkela umuntu wakho nje ukuthi abo wakho kuphela. Khehla lami awukho umehluko. Into enjalo nje khehla. Ngoba lento le inemthwebulo khona indlela ethize emthwebula ngayo. Lento futhi bengathi imimoya mesingenile kuyena. Induku esiyifakile la zigangana. Ibe ngathi idlozi mase simakhona abantu abakhuluma kabi ngawo kuyena. Vela shintsha phenduka isilwane. Lo muntu omsebenzisele lento lekhehla lami isetshenziswa yilamadoda anezithembu lento. Wasetshenziswa amadoda lamadoda anezithembu kakhulu ayisebenzisa lento. Kodwa ke ngendlela ejulile kusuke sekujuliweke lapho ke. Ngofuna ukuhlanganisa isithembu ayisuke sekujulwe kakhulu khehla. Singakhuluma kuze kushaye idina njengoba kuyilesikhathi ngaze kushaye idina sikhuluma sichaza. So usandosho into evele ya grab your attention yami mkhulu. Mkhulu uyakwazi ukuhlanganisa isithembu. Isithembu esihlanganisa mkhulu yasigaranta. Sihlanganisa khehla lami isithembu. Uma uzothola ingubo yakho umuntu esifazane enensila yakhe. Uthole nale yalo zombili ufike nazo la. Hayi singakuhlanganisela khehla lami isithembu. Nakhona ayikho into engizayenza mina. Ngizokwenza nje into encane kule ngubo mase ngiyakunika lento. Uhambe nawo lento uyenayo ekhaya. La ushisela khona impepho kule ndlu ushisela kuyona impepho ufike umbe ngepiki lapha emsamo uyigqibe khona nalento engizakunika yona lesigodlweni. Hayi khehla lami khohlwa kusho kuthiwa bayaphi bahamba belandela nabaphuphana belele yile sigangi lesi. Sesibalumbanise nobudlozi manje bala ekhaya. Yazi mkhulu kakwe nizongixolela balandela kwenzeke enye into mkhulu komabona kude mkhulu umuntu osumame mkhulu woba nesithembu. Ngabe mkhulu iyasebenza yini futhi nasemntweni wesimame lento? Khehla lami induku zala ekhaya njoba simasigaya siyayigangisa. Ngoba vele ukuganga lokho noba uthi uzwa sithi masichaza sithi umuthi siyawufebisa suke sesugangisa. Ungayigangisa kanjalo ngoba futhi uthole into enensila zakhe noma isikhindi sakhe sangaphansi. Usitshontshe ebusuku sekuseni nawe ulandula uthi awusazi. Noma ngaxabana dube yathi uyakwala izomemeza lento khehla. Uzobuka. Hayi khehla lami khohlwa lento siyibophe kakhulu. Lento siyibophe sayifaka le nduku ekuthiwa inhliziyo enkulu. Khona induku abathi inhliziyo enkulu abanye bathi ilukuluku le nduku. Uba nelukuluku lokuthi hayi angibuyele kuyena. Sayifaka nezinye induku khehla lami. Ezijule kakhulu safaka nezilwane ezinye engeke sazisho khehla. Mkhulu sigcine sesifuna ukwazi ukuthi mkhulu unawo inomuntu ukuthi umuntu akwenze noma ngithini umuntu akunika ikhadi lihlale ngakuwena mkhulu akunike yonke into ekweyakhe mehamba ngeMercedes akunike ikhiye akunike yonke into mkhulu. Yebo khehla lami sinawo lo muthi kodwa engathi ungathola izithombe zakhe. Engathi ungathola izithombe zakhe lo muntu wesifazane. Uma unazo nje noma ungene entweni zakho ufike uyintshontshe mase uyahamba usprint ube nazo. Noma indoda ufuna indoda ukuyenza njalo engathi ungathola izithombe zayo ungene entweni zawo usprint mase uba nazo. Le nduku le isebenza kanjalo khehla lami ngeyithombe. Ngizocela mkhulu ku video lendelayo singene kulesihloko lesi seyithombe nokuthi zisebenza kanjani izithombe mawufuna ukulawula umuntu noma ufuna ukumbuyisa uzosichazela emkhulu wami mase sesishutha leyo video Dr. Mzizi. Mkhulu for abantu abafuna lokhu ngabe lento iyaposeka na? Yebo khehla lami iyaposeka le nduku le. Ngoba le nduku uvuka ekseni kakhulu ungaboni umuntu ungakhulumisa umuntu. Lento usuke uyayisebenzisa ngoba khona okunye ogeza ngako la. Ekseni ungakhuluma namuntu ungavuli namuntu umlomo usho ukuthi usavalile endlini.
engathi ungawedwa futhi ugeze ngako mase uyakufaka-ke la kule y'thombe lezi le y'thombe y'bhekane kanje njengoba ubona la khehla ngoba uthi izithombe lezi zabantu ababili lezi ngoba uthi izithombe zabantu ababili sibhekene lo muntu esifazane lo waletha le y'thombe la uyangirentela la kunemali ayingenayo njalo ngenyanga lo muntu simbophile la kunedeal abayenza na awuchaza manje yena mefakela yena imali nami nginephesenti engilitholayo kunedeal abayenza ebhizinisi bese ehlakaniphile le ndoda esemenzela ubuqili kanti mina akeze nezithombe lento icontrolwa yimina naye lo sifazane mesebaleka ngizokuyisa amaswishi mina kule bhodlela mesebalekela mina into enjalo wekhehla kumele uthole ibhodlela lemawuneseni nje makuthiwa usebenzisa le nduku lo muntu esifazane lo suku umfuna ukuphuphelele kubo noma ethi uyadla abone wena ekudleni ngisho kuthiwa mkhulu nomelela phuphe wena bazongixolela abantu ngisho kuthiwa mkhulu lo muntu ushadile kunjalo khehla kodwa yaloku asikuphasisi ukuthi uthathe umakoti babani ngoba lento idala izimpi kakhulu hayi sesilwe kakhulu khehla izimpi enjalo lesikole salabantu abathandana nabafazi babani gcina sekufonelwa nawe nyanga nje baba ngithola inamba yakho wena osetshenziswayo la abanye bafika abanye base-Shepstone kwathi asibambe ngisho inamba yakho ndoda kulomfazi uhamba wena la wathi uthi nami ukhakhayila iqinile ngena umfana bothi indlela ade ziza ngayo le nsizwa lezi bengayinhle kunjalo kehle manje yangiphasisi lento ukuthi kuthandane nabafazi babantu umuntu umakoti omuntu akufuneki idlalele kuyena ziningi intombi namantombazane ngokunjalo akufuneki futhi athathe amadoda seshadile ziningi insizwe eziphethe ubukhazikhazi ezinezinto manje ezingashadile mawungibhosela lento kumele ngibe nebhodlela lemayonnaise ngibe nezithombe kunjalo khehla bese ke unginika nemithi yakho ngeke sayisho khehla kusuke sesebenzwa ke lapho ke khehla mona lezo zinto mkhulu kunabantu mkhulu abayifunayo lento ake ngingasho ukuthi nami angiyena wawo kodwa ke asikho lapho mkhulu sicela usinika inamba yakho mkhulu abantu abangakuthola kuyona mkhulu inombolo yami khehla ithi 073 58 35 348 kunjalo ke ithi 073 58 35 348 iyona ke leyo bafethu namba ka Dr Mzizi eNgonyameni Dr Mzizi eNgonyameni ngiyacela ke bafethu please do subscribe nibuze ni comment ukuze nathi siposte ama video kakhulu namaningi siyabonga bafethu yonke siyabonga thanks for watching guys Sinyanele mbube, sinyanele nyama Sinyonele nyamboso Tungayihlaba mfana Othi ungayihlobo fona Sinyanele Sinyonele